Ngikubingelele mbukelo wami, ngikubingelele naso usuku lwanamhla. Ubingelelwa inkeshezane kashukela eyasala ziwukhuma kwela kubetha lathule enkandla. Mbukeli sisemunye sendawonye sesekuyingosi yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Mbukeli namhla siphinde saba nenhlahla enkulu, saphinde saba nayo kaDingiswayo. Njengoba sivamise ukuba nayo insuku zonke, njengoba sivamise ukuba nayo izikhathi zonke uma kufanelekile ukuba sibe lapha phambi kwenu. Okusho ukuthi embukeli kuyafakazela ukuthi futhi kwaDingiswayo umuntu othumekayo izithunywa esithunywa yini babukeli. Ngoba nangu uphinde wanamhla wananga. Angubingelele wena kaDingiswayo, ngubingelele naso usuku namhla. Ngithokoze wena wasoyengweni kuba nawe. Ngithi cha, angeke ngumukele kuyingosi yethu. Wena kaDingiswayo ngithi nawe ake nguphi ithuba lokuthi ubingelele kubabukeli njengoba vamise ukwenziwa. Usho nanokuthi kanjalo ubani uya phambili. Dingiswayo umkhulu. Ngibonga Nkeshezana, ngizothanda ubingelela ababukeli emakhaya. Kuseyinto nganyambosi le enibingelelayo phansi lenkandla ethalaneni. Ngibonga ukwemukeleka Nkeshezana. Asithokoze wena wasoyengweni. Asithokoze ukuba nawe. Dingiswayo namhla ngithi ngisenethemba lokuthi njengoba sisonke sindawonye nje useze naso isihloko noma ingxoxo ufune sixoxo iphiwa ababukeli. Bathina ababukeli namhlanje? Ngithi ake ngizwe kuwena wasoyengweni. Dingiswayo. Ngibonga Nkeshezana. Ngithunywe ababukeli futhi Nkeshezana nemibuzo yabo ngoba ngisithunywa. Umbuzo engize ngawo namhlanje uthi Manyamboso uyaphila yini kodwa? Ngisacela ungibuzele lapho uNkeshezane kashukela ukuthi ngokwazi kwakhe ukuthi umkhonto makwemuliswa umuntu uchazani ngaphandle kokuhlonywa ebantwini ukuze bezokhokha imali. Kwakuchonywa ini ekhanda lakhe loyo owemulayo kudala ngoba imali yafika kamuva nabelungu. From Mazwane Zulu. Asithokoze wena wasoyengweni. Sithokoze nakumbukeli oyena okuphathisile lesi sihloko sanamhla okaMangethe umshisho omkhulu. Sibonge Mazwane, sibonge Phikelo omkhulu ngesihloko sanamhla osilethela sona. Cha, mbukeli wami ngizothi ngisizwe kahle isihloko sakho. Into engayisho kakhulu njengoba vele nesihloko siyasho ukuthi ngolwazi lwami ngazi kanjani. Ngizosho ngolwazi lwami njengoba isihloko singigunyaza. Mbukeli ngizothi kuwe olwazini lwami luthi akuyona yonke imemulo eyayiphathelwa umkhonto umintombi yemulo. Akuyona yonke imemulo okwakuchonywa imali ekhanda lentombi emuliswayo. Ngokolwazi lwami luthi akuyona yonke imemulo okwakwembathiswa khona intombi eyemulayo umhlwehlwe. Okusho ukuthi kahle hle mbukeli ngizothi ngokokwazi nangokuthola kwami uma ngiliphenya lokukhuluma. Ngithola ukuthi imemulo kahle hle ibihlukene igaba ezintathu. Esengasho namhla ngithi sezizine ngokwenqubo lena sesiyiqhuba thina. Okusho ukuthi embukele uma isimo singaleyo ndlela
kuzongiphoqa mina ukuthi ngiyenze lento ibe yindlela ezokwazi ukuthi ilandeleleke uma sengilandelanisa lememulo ngokwegaba zayo, ukuze ekugcineni ugcine wena uzwisisile lenkulumo yami ukuthi iphikeleliphi isukaphi. Asiphinde sibe ndawonye babukeli, sithokoze ukuba sendaweni eyodwa njengoba kufanelekile. Okusho ukuthi imbukeli njengoba ngishilo ukuthi ngizoyihlukanisa ngokwey'hloko zayo le memulo njengoba ngithi ngokubheka kwesimanje manje ngasho ngithi kusho ukuthi simine. Indlela engizokwenza ngayo-ke mbukeli, kuzoba khona umemulo engizothi umemulo A. No, ngizothi kunomemulo part 1, kube no part 2, kube no part 3, bese kuba yiwo part 4 ngoba ngithe imemulo lena isize yagcina siba nesigaba sesine lesi kuyisona esisisebenzisayo thina kulesikhathi sanamuhla. So-ke ukuze sizokwazi ukuhambisana sibe munye, sibambisane siye phambili, kungabi bikho ukuthi kuba khona osala endleleni noma ozelayo, ngizoyihlukanisa ngaleyo ndlela-ke. Uma ukuthi naye futhi umemulo part 4 uyangiphoqa ukuthi kube no-A wakhona, no-B wakhona, no-C wakhona, ukuze ngizokwazi ukuyicacisa lento, ngizokwazi ukuthi lo mbuzo ngiwucacise kwempendulo engithi ngiwucacisa ngayo, kuyobe kungiphoqa ukuthi ngenze ngaleyo ndlela. Ngakho-ke mbukeli wami-ke ilokho engithi angikunikeze leso sithombe, sibambisane, siye phambili, siyoqhuba umshikashika ngoba kufanelekile-ke. Sengizokwazi ukuthi-ke uma sengibuya-ke manje ngizothi-ke umemulo part 1 sengingena kuwona, ngiqhubeke kanjalo ngize ngifike lapha engiyofike ngime khona-ke. Ebese-ke nawe mbukeli ngiyacela ukuba ube yingxenye, kungabi bikho iphathi osala kuyona, ukuze kuzokwazi ekugcineni ukuthi kube khona hleze inkulumo ngxoxo nami engiyitholayo uma ngabe kufanelekile. Asithembe wona osoyengweni sisesonke. Sindawonye. Dingiswayo omkhulu.